Nangimtshelile uyise wabo phela ingqongqo le yakithi. Ngathi mina sicela umvuzo. Uphithise kakhulu nalezi ingane kodwa ekugcineni thina sikubona ukuthi uzuza lutho. Awuzuze phela nawe. Awungagcina ukufaka lezi ingane ezikhulwini hamba ungqonqoza uphaphatha izandla ekugcineni kodwa asiboni lutho nje. Uyazi ngcono usho umgodi. Umgodi phela ngasayi sayibona imali yasemabhida. Sayibona imali yasemabhida. Mina ngofuna iqiniso. Ngiyothula igebengu ngeqiniso. Asikakuboni lo Manqele. Asibone bona uManqele ungizwe hlafuna. Angabi lokho egijima nje idaba ukuthi ucinzile umgodi kodwa sibe sibona nje engahli lutho. Ake shintshe ku6 naye. Sibone ukuthi hayi ke manje uManqele ke hayi ke futhi uManqele ungcono kunomgodi. Mina ngisabona sengcono umgodi kunoManqele. Angiboni nje ungizwe ehla ngisihlanu sikaManqele. Ngisihlanu nje sikaManqele. Kunini ungizwe lezi ngane wayisebenzele phithisa ehamba enqonqoza. Asho ukuzane kimi. Sekubuye emabhida. Ngaqala nje ngasemphika ungizwe. Kodwa ngibe ngithi ungcono yena ngoba sayibona imali. Sayibona imali sigidise imali eminika. UManqele yena usehleni na kunini ephithisa naye. Yini aseke nje wathiwa nakho kusuka kuManqele. Mina ngiboni lutho. Angiboni ngisho imbuzi ngisho inkukhu. Ethi isegcekeni lapha kaMantombi la ifike noManqele ebonga ungizwe. Kodwa ke silinde singamjaha kodwa sithule phela siyabuka. Mina nje kungithenje ngomkhango eMtobisi kungithenje. Ngithi ngoke ngibuke kodwa ekugcineni isicela inzunzo. Usesebenze kakhulu inzunzo ayikho. Ngikhuluma iqiniso. Mina ngisabona kukhanya ilambu nje ku-S6 angayibona full tank. Hawu wahleni nini. Akucace phela ukuthi manje angithi lapha umgodi wakamsiza ngalutho. UManqele umsiza ngani yena? Umsiza ngani ngoba ehlenyuka naye nje. Yini nje